Eyo. Hey. Awu manje bathi ko. Wakabikho ready. Qoka sesibhedlela. Esibhedlela ubani ugula? Sozwa khona. Ngikutshelile izolo ukuthi ngifuna siye so that uzothola a full medical exam. Mama yazizwa ukuthi uthini? Long test patience yami please. So yini ucabanga ukuthi uIshmael unamadisease? Nginaso isikhathi for lento nokudla. uIshmael ngimazi kangcono than anyone in this world. Angitshela ke i-protection lisebenzela. Oh, siyami. Mama ngina 22. Okay, angiyona ingane. We were responsible. Okay, Miss Responsible. So finally, you admit ukuthi ulalile nalo mfana wena. Yazini. Ngizotesta mawutesta, ma. What? Ngizwe kahle. Angithi wena ubulala noGabriel umuntu olala nani noma yini ephefumulayo. If wena uyatesta mina ngizotesta. Sanibona mama. Hey, Ishmael. Unjani? Kisiyaphi wena? Ngiyaphila. Hey. Baba ngilana ngoba bengizocela usizo kuwena. Nginenkinga la empilweni yami nje manje maye uyadwa khona umuntu engicabangayo onamandla ongisiza wena loyo. Lo khasengekile udira kala. Baba ngicela ungisize. Ngixolisa abantu bakwaThabethe. Sikampela la horo lesiboni bathi. Cha, lutho. King, udira kala. Ngingabanjwa ubamfelisha lapha sino nobuhle sisekamereni. Okay, wait. Ake hlala khona. Wena onobadla kukamereni yasenhle. Baba ngiyazi ukuthi lento besenza sino obuhle ngempela isono. Futhi naseBhayibhelini ayivumelekile kodwa ngiyaxolisa.